Sibuhlungu istory sentombazane yaseBergville la khona-ke ichaza isitori sayo sokukhubazeka kanti futhi-ke nendlela enganakiwe ngayo. Ucela-ke usizo owaseBergville nge-wheelchair enamabhathini kanye-ke nokunakekelwa ngey'nsiza kusebenza noma ngezinto ey'seduze naye ngalesi sikhathi asuke ey'dinga ngaso. Mlaleli wami, uyazi ukuthi ihleli ngikuphathele iy'ndaba noma-ke ozoyidinga noma-ke ozokwazi ukuthi urelate nazo. Ngizocela ungenzele into elula, upress subscribe button, share uphinde ucomment. Nakho wonke uma usubscribe ayikho imali ehamba ususenza ukuthi kube wena oqala uthola notification mase ufaka le video hamba phambili. Ngaphezu kwalokho wenze sure ukuthi uyacomment after ukubona le video. Mntana sekhaya ngizokuphathela isiqephu la khona echaza isisi isimo abhekene naso nezinto asedlule kuzona ukuze afike la akhona njengamanje. Phinde futhi ngifakele istory la khona iprocess yakhe ihamba ngokweqiniso. Siyazi umuntu ojwayele usiphathela indaba ezimnandi nezinto ezinhle ubaba Ayanda Msweli njengoba ke efike mathupha lapha ke eBergville wenza le presentation noma lento le abekumele ayenze ukuze abonise abantu ukuthi-ke ibhakede lihamba yiphi indima noma lidlala yiphi indima phakathi kwabantu. Mlaleli wami, angixhume ngihlale kuyona-ke ividiyo kababa uMsweli eyibambele mathupha laphana-ke eBergville, entombazaneni ekhubazekile enamathambo athambile, isiveza konke esibhekane nakho nesikuzamile ukuthola usizo. Bambana ividiyo mlaleli wami, ithokozele. Africa, my continent, Africa, my home, Africa, the land of our ancestors, Africa, the land of my birth. Namhlanje uLwesibili. Lwesibili namhlanje umhla ka-2 ngiseBergville, ngithi isikhathi angazi ubani isikhathi, ubani ophethe isikhathi? 1920. So 1920. Yes, 7:20. Sibonge uNkulunkulu ukuthi uhlengile suke eThekwini namasuke sekulithi kakhulu. Kodwa ngesimo esikhona esingeke silale singalwenzile lolu daba. Udaba likadadewethu olubuhlungu oludinga thina njengeAfrika sibambisane ukuze akwazi ukuthi naye impilo yakhe ithi ukushintsha. seBergville ke manje nakuba singena nezulu. Siyazi ukuthi iBergville indawo vele izulu ngathi vele dayisa khona lishibhile. Ilapha ko-250 empeshenini. Singena nalo liyaduma la ngaphandle. Kodwa-ke akunalutho umsebenzi kaNkulunkulu uzokwenzeka. Dadewethu, awuthatha udaba lakho nanti selena nezulu, sichazele ubani, kwenzekani, usibizeleni. Yebo, igama lami nguNosiphiwe Khumalo. Ngihlala khona la eBergville entabeni zoKhwahlamba. Ngineminyaka ewu-37. Nginokukhubazeka, angikhuli ngokomzimba, nginanenkinga yamathambo amathambile. Yes. Yebo. Angisiyeke umuntu ovilaphayo ngoba ngeke ngabamba iqhaza emphakathini i-ward committee member ngoba ngikhathalele intuthuko yomphakathi wangakithi. Nginane-foundation engiyiqalile, iNosiphiwe Foundation, engihlose ngayo ukuqwashisa abantu ngokukhubazeka ukuthi bazi ukuthi kuyini ukukhubazeka and kuphilwa kanjani nabantu abakhubazekile, nanokuthi akumele sibacwase, nanokuqeda amagama abawasebenzisayo angamukelekile abasibiza ngawo anjengeyishosha, impumputhe, ixhwala, inkawu, maningi nje abanye abantu bathi abane-albinism abelungu kuningi. So ngizama ukuqeda lokho-ke, ngizohambela iy'kole, amasonto, imihlangano emphakathi ejwayelekile nje la kubuthene khona abantu. Ngizokwenza sure ukuthi ngiyafika. Ngidinga usizo kakhulu lokunikelela nge-wheelchair kagesi ngoba angikwazi ukuhamba. I-wheelchair kagesi ingaba usizo olukhulu kumina ngoba angikwazi ukuzigcubela le egcutshwayo ngoba izandla zami zithambile. Kusho ukuthi kumele ngisize ngaso sonke isikhathi, kanti kulo msebenzi engizobe ngiwenza kumele ngihambe. So ngidinga nje usizo lwe-wheelchair kagesi kakhulu, lona sizo engidingayo. Okay. Africa, my continent, sisey'thebeni, siyihlabile, sayetha, sekudinga ukuthi niyihlinze, niyikhipha ngezitho zayo. Ngicabanga ukuthi-ke yonke into isobala, isiZulu asitoliwe. Okumele ukuthi sikwenze ukuthi singene la ebhakedeni bese-ke siyobheka indaba ye-wheelchair, sizokwenza ama-measurement akhe, siyobheka i-wheelchair ukuthi siyayithola, kubuye i-wheelchair. Siyoyi-order ngoba ngicabanga ukuthi yena special akwazi uyithatha eshalofini, kufanele ukuthi iyo-order kwenzela ukuthi-ke isesimeni sakho. Ngizwa kahle. Esibhedlela bese bengenzile ama-measurement ngoba i-wheelchair ebengiyisebenzisa besiguge kakhulu. So abantu bebengilayela mhlawumbe uma ngaya esibhedlela bangangibhalisa ukuthi ngithole i-wheelchair.
yona leya gesi base bethe isibhedlela cha abanayo leya gesi kodwa-ke bacela ngibambise ngale manual base bengikala so ama-measurement senginawo Oh now. bangitshelile bathi kufuneka Hawu. i-wheelchair ewu-14 inch. Cabanga nami ngiphethe ithephu lapha. Bese ngiphethe ithephu nami aphela into lento nami sekucika khona uncane mama buko sengihlulwa ithephu manje bengizomajarisha njalo umuntu. Aw nayi le thephu le. Aw le thephu ibingezwe hayibo mana. Mhlambe sesingakala nje ubude Cha bey'ngalo ngeke zami. ngisakala ngifuna ukukhombisa ukuthi nami bengihlomile lapha. Mhlambe sesingakala ubude bey'ngalo zami ngoba Oh. kumele Hey. kube i-wheelchair ezokwazi ukuthi ingalo yami ikwazi ukufinyelela kule bhathini leli yes. Oh leli lokuqhafaza. Yebo. Ayibuka ke lo muntu ophethe leya. Futhi ngesifiso sami nje bengisangathi ngathola mhlambe adjustekayo njengesitulo semoto ngoba ngibuye ngikhathale ukuhlala. Ngibuye ngikhathale ukuhlala ngathi ngabuye ngilala. Okay. So manje mangabe ngihambile ngeke ngikwazi uhambe ngilala nje. Engathi ngcono mangabe izo adjusteke. Mase ngithi ngikhathele i-adjusteke ngiqhiye. Hayi. Asithembe. Hey usho ukuthi behind scene uzongisiza aqaqa le tape. Ayi impela lo baba lo uhlula ukuvula itape. Na ufana nami ke. Na kunenkinga la. Inkinga enkulu kakhulu ungaqalisi. Cha kulungile Africa my continent. Asivale kanjalo uba nathi siyaphuthuma. Sesizohamba siyobheka indawo la sivuke lapho shwi siyakwanongoma. Asilali siyalibengeza. Kodwa nje sithe uma uqala umemeza ngeke silale. Ngizwakala. Siyabonga kakhulu tato. Ngiyabonga kakhulu ukuthi nifikile. Siyabonga sisi. Ngiyabonga kakhulu. Singena nje sekumnyama. Hayi asikhathali. Asikhathali ngoba lento le segazini into kaNkulunkulu yasithunywa uNkulunkulu sizolekelela afuna silekelele khona. Mangabambekanga kubambekanga. Makubambekile siyabamba bese kuyaqina. Yebo. Siyabonga kakhulu. Egcineni nje ukuthi ngigcine ngitholile. Thank you so much. Ngiyabonga kakhulu baba Umseli. Thank you. Ngiyabonga kakhulu. Siyabonga sisi. Ngiyabonga kakhulu baba. Thank you. Dadewethu uthe wakwabhala incwadi. Yebo. Wazwabhalela umongameli. Yebo. Awusithathe lapho. Ngabhala incwadi ngizama ukubhalela umongameli. Ngangi-emaila ezinye ngangibhala emaphepheni. Engiphume emaphepheni amaningi. Solezwe, Daily News, amaphepha amaningi nje engiphume kuwona ngizama ukuthi mhlambe ngenzeka abalibona iphepha mabefunda. Bona basephalamende igcina ifikile indaba yami kumongameli kodwa ngeshwa-ke akwenzekanga. Ngangifisa ukuthi ngakhelwe indlu. Ngoba indlu yami engihlala kuyo ayisekho esimeni esi-right, iyanetha, iyavuza, isingangigqiba noma inini. Ngangifisa nokunikelelwa nge-wheelchair kagesi le ngiyidingayo. Nokulungisela umgwaqo indlela ephuma la ekhaya ayikho kahle. Ngibonile hayi ukuthi ayikho kahle. Yebo nje masizwa la ngiyamanga ukuthi i-wheelchair izohamba phi la. Akuhambeki kwangempela. Ungakafiki la egcekeni ukuthi nakhona kufuna ukuthi kube khona into ezokwenziwa. Kwenziwe into engama-passage kanje. Kwenze ukuthi uma uphuma mhlawumbe e-bathroom ikwazi yabo indlela ebheke e-bathroom ikhongo. Ifuna zonke lezo zinto iyaqhubeka sisi. So ngangithi ngizama lokho ukuthi at least mangathola indlu ene-toilet ngaphakathi ngikwazi ukuthi yonke into yami iseduzane. Ebese ngithola le-wheelchair ngikwazi ukuphuma ngilungisele umgwaqo nje. Ngikwazi ukuphuma la ekhaya ngingavaleleki ngikwazi nokwenza nomsebenzi wami le ngithi ngifisa ukwenza ukuqwashisa ngokukhubazeka. So unfortunately ngagcina ngingakwazanga ukuthi ngikwazi ukumthola ubaba Ramaphosa. Yiko ngathi ngingagcina sengiyilahle ebantwini. So ngithe base ngilahle ebantwini ngabona ukuthi ngcono ngivele ngikhulume nge-wheelchair kuphela ngoba ngangeke ngakwazi ukubala konke. Ngoba sikuningi kakhulu ngabona ukuthi abantu bazothi uma sebala i-list nje bathi uthi thina senzeni uyabona. So ngase ngibona ukuthi ngcono ngikhethe okukodwa. Yebo. No. Uward bani lo? Ward 8. Ward 8. Yebo. Ikhansela ubani la? Umavundla. Mavundla. Induna la ubani? Mkabini. Inkosi. Oh, kwahlongwa. No. Siyabonga kakhulu. Senze ukuthi wonke umuntu sebeyazi abantu ukuthi kukuphi la sikhuluma khona. Ngoba enye into nje kwalona ogudlane befuna ngabe liqala la eminyango la egethini. Bekwazi ukuthi bekrethele umgwaqo kuseyi-gravel khona kodwa kube i-gravel yangampela kusuka nje la uzofika lapha ku-main road. Mhlawumbe lokho ngasilekelela nokusuka usubhekele
vela uhambe noma uzojika futhi lapho uzongena lapha kuyatha benzele nje for the sake of usisi lokho ngasilekelela kakhulu kungakenzeki izinto eziningi ukudlane ningenza umehluko omkhulu okunye kusekubekile phezulu kwetafula sengicabanga ukuthi ke singama-Afrika asibambe la ngingabambeka khona kwenzela ukuthi ke impilo yakhe ishintshe. I thank you. Africa, my continent. Africa, my home. Africa, the land of our ancestors. Africa, the land of my birth. Sila kwa-CE Mobility eThekwini. Sihamba ngodaba lwase-Bergville kwaKhumalo. Uyakhumbula besikhona lapha ebusuku ngolwesibili siyolalela udaba lukadadewethu onenkinga yamathambo akhe athambile kumenza angakwazi-ke ukuthi-ke ahambe ngendlela afanele ngabe uhamba ngayo ufuna i-wheelchair. Ziningi ezinye izinto ayidingayo kodwa nje okubalulekile bekuyi-wheelchair. Asiqale ngokuthi-ke laphaya umasipala bathe uma bebona lolu daba base bethi-ke bazokwazi ukumthatha ngemoto bamuse esibhedlela khona eBergville noma kuseMawusi lesa sibhedlela ukuze bemenze kahle ama-measurement uyabona sebesenzele leyo iqiniso lapho umasipala ulenzile ukuthi bamthathe ngemoto bamuse esibhedlela babuye bamuse ekhaya ngoba bekwenza ini ama-measurement kuphela right sebesinikile-ke ama-measurement sanika abala ekhaya base besitshela besinikeza i-code ukuthi le wheelchair le izobiza nansi imali u-33,332.18 kodwa ke basayi-odile eGoli izothi mayifika lana bese siyabuya siyoyithatha sihambise eBergville. Sibonga abantu base-Afrika kodwa singakadluli lapho kune-wheelchair esayi-order la yase-Protea Glen ngenxa yobukhulu bayo kuthiwa ayikalungi ingaze bese umuntu yadideka ethi hawu yase-Protea Glen i-wheelchair iphi cha sikhona sikhuluma impela kwa-CE Mobility bangilalele namba ukuthi ngeke bafake kwi-video bathi ayikalungi izothatha isikhashana before ilunge nayo bese sizoqedela ibhalansi yakhona bese siyayithatha lena ngoba ngazuthi ikhona kwi-stock iseGoli bazoyideliver la bese siyakhokha bese sihamba nayo yilokho esikushoyo Africa my continent, Africa my home. Mndeni wakwaKhumalo dadewethu kuzolunga ngekudala indaba ye-wheelchair izoba sorted kungekudala. I thank you.